Hawu, bamphuphutha ijwabu, wenza ibhaloni, wacishe wandiza. Yebo mnefu, ngicela ke ukuthi unginike a chicken spinal cord nemasi. Mlambe, hayi man, noma bathi bani befana lapha. Hey, come duze. Hayi. Hey, nguwe lo muntu mnethu. Nkosi yami, yini manje? Ngivelelwa yini manje? Hawu baby, umatela lo baba. Hayi, khululeka baby, ngiyacala kumbona nami, ngifana nje nawe. Sawubona baba, ngikwatela kuphi? Mhlawumbe uyangifanisa. Hawu, awusangathi wena nguwe lo itulo bogijima ukuthi i-aviator iphange ibaleke mfata anga cash out. Nyalo sewusangathi wena. Hayi khona. Ngenta i-check up la njengoba sengiyakubona ke. Hawu. Le aviator yakho ufuna uphinde ubuye utolanza lenye treatment. Hawu, Uthi hawu. ulathe kanye ucabanga ukuthi uphilile wena. Uthi awushumbuka futhi, ngiyakutshela mina. Kanti Kanti waba njani kwenzekani la? wena baba? Treatment Wena yani? waba njani? Angithi bengite kuwe ukuthi ngiyagula, ngisesibhedlela. Manje una sowuhamba utshela abantu inkinga tami ema restaurant. What happened to doctor and patients confidentiality? Ngoba sewukhuluma tindzaba tami manje kuma restaurant. Awukabingeleli nemfati wami, sowufika ukhuluma tindzaba tami letingigula nginawo sobabili lesibhedlela. Kanti kukhulunywa Hawu. ngani lana? I'm confused. Lalelwe mnethu, mina ngisuye dokotela, angiva. Ngiclerk mina, dispensary, futhi nginika amaphilisi, mina angisuye dokotela. Okay, sawubona ke make khamduze. Lalela ke, kusho ukuthi lo ulethe imfihlo akakakutsheli ke ukuthi bekasesibhedlela itulo atocela lisito, athi kuyashumbuka Dr 3 second, speed racer, shumbu shumbu shumbu, afuna sito lo. Yo, ngaze ngathi fake. Nyalo ngoba sengimshitile mina, ngamnika amaphilisi. Yo. Sangathi ke. Yo. Sangathi uyambona ke umuntu omnyama unjani. Yebo phela, angithi bengifuna lisito, ngihluleka kwenelisa mfati wami. Ungisitile, sekufuna uhambe utshela bonke labantu. Oh, uthatha amahlaza asendlini uhamba utshela abantu. Sofuna abantu bakhulume bathi ngihlala nendoda endlini lenganginelisi. Akusinjalo make, mani ngiyaxolisa mani. Eish, nangu lo babe lona mani. Hamba lapha mani, ungimotshela likhaya. Eh, wemhlonishwa baba, order lakho selilungile baba. Ungabuya ukholeka. Wola thola nje, ngiyatha mnethu, ngiyatha mnethu, nginika nje kwesikhashana. Nginika isikhashana. Eh, wekham duze nje lesikhashana lengisikhulume nale waiter, ngaba ngakunika amaphilisi ngabe sowuqedzile wena. Hawu, Uyabona hawu. ukuthi Ye, yathi uyatselela wena baba. Ungithengele cold drink man. Wena khehlanzini, ukhuluma nendoda yabanjalo. Ukhuluma nendoda yabanjalo. Eh, eh. Ufuna ukubona ukuthi ngiyahlanya. Ngitshele wena, ma. Ngihlazela abantwini. Ngitshele wena, ma. Hawu he. He, khehla, ngitokhumula ngibe ngqunu, angivuthi ngithini. Ufuna Awu. ngikhumule ngibe ngqunu ikhombe ukuthi Ya ngiyahlanya. uyathi mtshela wena ma, uyatselela lona. Hawu, kusho ukuthi le treatment ayithenga ka70 ke, lo mfata sanenkani lengaka. Unathile nje ngoba ngisithi unasa 2 Asewuhambe. 2 emini, 2 ntambama. Hamba. Ngaze Hamba mani ngikukhahlele. babe mani. Ubona Hamba. indoda yami ibinzile Mtshele ucansi wena, nami babe. ngibinzile. Ah. Ngokukhahlela mina ngusana. Ah, ngiyahamba, Ngiyahlanya mina. ngiyahamba. Ngiyahlanya Mtshele mina wena, ungathi kahle. Uhlanyiswa ngiwo vele kufanele. Hamba. Akakwati kahle, ngiyakwati mina. Ya, ngiyahamba. Ya, ngiyahamba. Salani. Hamba vele, hamba. Usain Bolt. Salani. Hamba khehla. Saba nokunishaya, ngithi ngiyanishaya achitheke. Angifuni ukuboshwa mina. Awukho professional wena man. Ngathi ungaphelela ngiloko emsebenzi. Shaya, ngiyahamba. Une speed se 5G, ufast kabi wena.